Ushilo wathi whatever challenge onayo ekhaya, whatever challenge onayo emsebenzini, I have fought it and I have defeated it, saying I've accomplished. And yet you frustrate yourself. uNkulunkulu esenzile, uNkulunkulu ekhona, because njengoba ethi kimi nami kini, he is there. uNkulunkulu okhona yonke indawo. Into yami ibihlezi la nje, let us change our attitude and our mindset. Istorm asizukuyeka ukuba khona, but through the storm fanele sazi ukuthi uNkulunkulu ukhona, futhi through the storm uNkulunkulu uzosithulisa. Akushintshi ukuthi wena ubheke kuphi nala uNkulunkulu afuna ukukuyisa khona. It doesn't change anything. Mama uBhamana ade ecula la ethi kungakadalwa lutho emhlabeni, storms or no storms, bathakathi or no bathakathi, akushilo usazokwenza. He is God who is faithful. Oh yes. Uma kuthiwa uNkulunkulu ofohlayo, it's because he does. Makuthiwa uNkulunkulu ohlelembayo, lelo zwi alikho izwi impostoli esengeke ngalifunda noma engake ngalilalela ushumayela engambonanga uNkulunkulu elifeza njengokusho kwakhe. I've seen it in my life. Angikhulumi ngento engiyixoxela umuntu. When he says I will show up and I will show off, ngiyamazi uNkulunkulu ekwenza lokho. Akayena uNkulunkulu oncikiselayo, akayena futhi uNkulunkulu ohamba ngama-feelings abantu nangezitha zethu. Yena nje umela izwi lakhe mese yalihlonipha, mesenza njengokusho kwayo. But we are very impatient with our God. So ncenga abazalwane ukuthi ake nifane nalo muntu wesifazane, ake niyeke ukufaka ipressure kumpostoli, ake siyeke ukufonela umpostoli and talk about death. Mpostoli ngizofa, mpostoli this, ake sikiyeke lokho. uNkulunkulu akashintshi, uNkulunkulu akushilo uzokwenza, because he is a faithful God. Okwethu nje ukuya kuyena uNkulunkulu, sithi Nkosi kusayimi naleso simo. I am not rushing you. I know you are God of time. Ngize kuwe naleso simo. Okwami nje ungaphela amandla, Nkosi, njengokusho kwakho kusayimina lowo, kusayisona isimo, but I trust unto you. Ngoba ushilo wathembisa ezulu lakho. Yes, Lord. Ngimi ngalokho nje. I don't care ukuthi wenza ngasikhathini, I don't care wenza nini, because you have said in your word that you shall do. Ngilindele leso sikhathi Nkosi ozokwenza ngaso. uNkulunkulu akabusise ukufunda kwezwi lakhe. uNkulunkulu engathi angasipha amandla nesibindi. Mina ngithe namhlanje kuseni again, devil, bring it on. Igame iyaqala kusasa, because I know ukuthi ungilindile uzogo head on, ngoba nami ngimlindile. Hallelujah. Ake sibe naleyo attitude bazalwane, ake siye ukuba ntekenteke. Hallelujah. Mina omunye umngane wami uyacasuka athi sithe uthule lento engaka, ngithi I know you don't have the solution. Bengisabhizi nomnikazi wenkinga. I have come to you as a friend to share, but sengimtshelile umnikazi.